Nangu part 2 guys, umntwana ebeka inyuka. Okay fine, kusho ukuthi basabe kumbamba umntwana, akusekho umuntu osekafuna ukubamba lengane, akasekho umuntu ofuna ukunaka lengane. Sebabuzana kwasebusuku ukuthi sekuyokwenziwa njani, labantu ebibalana lengane sizolala njani nalengane ebusuku. Ingane ikhona ukuguquka ebusuku, iphenduke ibe inyoka, iphume ngemawindi, ihambe iyodla imfuyo kubomakhelwane, ihambe iyodla abantu le ngaphandle. Sizwe sekumenyezwa kanti ingane seyidle umuntu inyoka. Okay fine guys, bathi lo babe wayenomngane ngala kubo Mozambique, bathi lo babe wayeyinyanga le strong, athwalisa abantu, enza konke, bekazi vele ngalezi zinto lezi. Abatshela endlini athi okay ngicela ukukhuluma nalo babe, ngisakhuluma nalo babe simtshela ukuthi kwenzakaleni, maybe yena uzosinika isombululo before nina nithi nifuna ukuthatha lento noyifaka emfuleni. Asengizwe lo baba qala ukuthi uthini. Bale bathi angeke asithathe lo mntwana siyombeka la simthole khona, maybe angaphindelela lapha emanzini aphile la bekaphila khona ngoba kuqaqile ukuthi lo akusimntwana. Okay fine, bavumelane. Indodakazi nomama bathwala umntwana bahambe bafike bayondlala phansi lapha, babusela umntwana la bamthethe khona, bamtshele bathi sala la sikuthole la thina, sicela uphinde sikushiye khona la. Baguquke nabafika ekhaya bathola na umntwana, yena lo abamshiye emfuleni bathola na umntwana ekhaya ulele lapha phansi, ngayo le nguba babuye umdlalela ngayo, bamdlalela khona le ngale ndlela bambeke ngayo lemfuleni. Nangumntwana usendlini, babiza ubaba ngaphandle bathi baba phela sibuye ubeka ingane emfuleni, nayi ingane sitholakala endlini, sinomama sithola ingane endlini. Lo baba bathi angeke, nabathi babe asukume lapha phansi komthunzi angena endlini, nakathi uthola umntwana athi ngimtshelile, ngathi asesibizeni lo yababa, asengikhulumise lo yababa lothwalisa abantu le Mozambique, azositshela ukuthi sisenzani makuso lento vele isiyingozi nangabe useyenza so. Uyobeka into le uzitshela ukuthi uyishiyele kude, uphinde ubuye uyithola la endlini, kuqaqile ukuthi lokho akusemntwana. Okay fine, bavumele lo baba ke baba fonele umngani wakhe eMozambique amtshela athi uhambile unkosikazi nendodakazi ba emfuleni bayokha amanzi. Nabafika emfuleni bathola umntwana, balinda bazitshela ukuthi unini uzawuqhamuka, babona unini akaqhamuka sekuphela amahora lamabili. Base bayamthatha ke umntwana babuya naye endlini, sazozama ukuhlala naye umntwana. Ingane ibingakhali, ingane na uyibuka nje iyamamatheka, ingane nabayinika ukudla kwengane ayikufuni. Ingane lento yafike nje yayidla la endlini, cha ufishi nakhona amemeza umntwana, wadonsa lo fish ezandleni zankosikazi, wawudla lo fish, wawudla even namathambo. Kuloko kwaqala kusicaka ukuthi ingane enjani yona lezodla fish udle namathambo ekubeni thina amathambo asiwadli. Wahleka lo babe wathi ngiyeza ngicela ningqinele leyo ngane, ngqinele nje leyo ngane ngoba kuyaqaqa ukuthi inhlupheko yami sokusela namhla mina izawuphela, sengizoba nomqebo. Bamangale efonini bathi okay uthi simlinde uzawufika. Bathi bayibeka ingane ke lishona ilanga, kufuna bayolala naye ke kofuna ukulala lengane. Baqolela ukulala esofeni, untombazana since ugogo washonela ngithi bekalala nogogo nentombazana. Aqolela ukulala esofeni, athatha umntwana umbeke embedeni. Lale ke kusho ukuthi umntwana kusa akukho kuzwakele kubomakhelwane. Afika ubaba ngakusasa, wayofika ilanga selishona. Bamthatha ke wamthatha umntwana ubabe, wabatshela wathi lo mntwana ngihamba naye. Mina sengizoba nengqebo nje eningi kakhulu, sengiyoba rich mina impilo yami yonke. Lo ngiyazi vele ukuthi akuso umntwana, lento le mina izobe ingifakela imali kakhulu ekhaya. Bamtshela bathi akusimntwana vele, iyaguquka lento, iphuma iyodla imfuyo, iyodla bomakhelwane, idle ini. Wathi ngiyayazi mina ukuthi kufuna ukuthi uyifide ini, uyifide kanjani, ngasiphi isikhathi. Ngokwenza njalo uzobese uthola imali leningi, excuse me. Ngokwenza njalo uzobese uthola imali leningi. Ngisahamba mina ngizawusho ukuthi ingane iyangisebenzela noma ingisebenzeli, noma ingiphethe kahle yini, but ukuyibuyisa ngibona ukuthi ngizoyibuyisa ngoba lokho ngiyakwazi mina ukuthi kusebenza kanjani. Bathi ayithathe ingane ajike ubaba nayo leso sikhathi ebusuku ahambe bekeze ngemoto, bathi ahambe lo baba. Hayi kusho ukuthi ke nakudlulanga lokuqala kudlulanga lesibili lesithathu bathi afone lo baba batshela ukuthi ingane ngiphethe kahle kakhulu, ngiyabonga. Nginitshelile ngathi sengizoba nengqebo, sengizoba nemali mina eningi kakhulu. Ingane iyangisebenzela phela, ngiyayinika lokudla lekufuna nginike kona. Ekseni nangivuka ngithola imali isigqile ikamero la ngibeke khona lengane, ngithola imali isigqile ikamero, ngithatha imali ngifake emamantshini. Senginengqebo, senginemali eningi futhi.
Bamtshele-ke labantu bathi hayi qhathina siyabonga ngoba vele sesilamulele bengeke sikhona ukuhlala nayo ingane njengaloku singazi ukuthi thina kufune yenziweni. Hlala nayo, qhubeka-ke baba nengqebo yakho, ungasabi futhi usayiletha thina ingane la asisayifuni. Kwabanjalo-ke guys, ingane yathathwa yahamba kanjalo. Wayoyinaka lo muntu lothwalisa abantu khona le Mozambique lo baba la bekahlala khona, ngoba uthi yena bekavisisa ukuthi ingane iyenziwani, ingane idliswa ini, ngasiphi futhi isikhathi, uyinika ini ngasiphi isikhathi, ukuze nayo izokhona ukuthi kufakele imali. Bakhululeka kanjalo-ke abantu bakuleli khaya isihambile ingane. Danko, ngiyabonga.